Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela kanje ama-transfer news kwi-Betway Premiership, sokubhekela laphaya kwezimnyama i-Orlando Pirates-ke engena njengamanje ekuthiwa-ke i-Orlando Pirates isipromo omunye-ke futhi umdlali from laphaya lona-ke ibhakabhaka laphaya esigabeni esiphansi kwi-Diski Challenge. Kuthiwa-ke i-Orlando Pirates njengamanje iziqeqesha nomfana-ke omncane oneminyaka ewu-18 laphaya uMpho Phadime odume ngelikaPhopho, abanye futhi-ke bambiza ngokuthi umsabe ungamazi. Kuthiwa-ke i-Orlando Pirates-ke njengamanje-ke lo mdlali already isizilolonga naye. Impela-ke iyona updates nje engiyiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel, mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke ama-transfer news kuyona-ke i-Betway Premiership. Okwamanje-ke ivideo ethiwa sibambe la nisale kahle.